izindle zodaba awethu athinta abafazi viva mbokote viva mbokote viva ngibingelele bonke ubuholi be-ANC kuswa kuyi-national kuzofika kithi thina amavolontiya ngiyabingelela. Sekhulumile ama-leaders. Ngizothanda ukuthi ke nami ngigcizelele ukuthi njengoba amalungu ama-ANC members namalungu omphakathi ekuphakamisile ukuthi awafuni ukulifunga ikhansela. Njengoba bethe bayangibopha ngazibophezela ngelanga engaphakanyiswa ngalo ukuthi ake ngibe imbokode okujikijelwa ngayo ukubreaker okanye unqamula lemigoqo le evimba ukuthi sikwazi ukusizakala siyisizwe sika 23. Ngalokho ngithi ungwibi uwela la ku 23 mawuthi kwaMnyathi kune site nje la kwa engwibi siya kwa Johan bavota ngapha. Ngeke ngabuza ke njengoba bese wabalile uComrade Hlomuka ama crash athewa wa identifier esiwafunile. Ngeke ngazama ukuthi ngithole ukuthi ngabe ikhona yini edinga ukuthi mhlawumbe ngakwazi ukuthi ilekeleleke. Cha, ma comrade sathola ukuthi ayikho. Engisho ukuthi wonke amakhona ka 23 iANC iwabhekile futhi ke kakhulukazi imisela ukuthi ikwazi ukuthi njengoba ikhalo bezikhona sibhlungu ngoba phela mawubhekisa kahle abantu bebesebhlungweni kodwa manje ngathi isilonda sizolapheka. Futhi ngiyaqinisekisa lokho ukuthi njengamanje masiqinisekisa nabangekho la silitshala ivangeli ukuthi ANC isona sixazululo. Kangakhuluma kakhulu ngoba ngizosuke ngize ngishaye emntwini kanti azange ushaye emntwini sithi abantu ababuye kwi-ANC amandla